Sanibonani, igama lami uMashazi Vakashozi. Namhlanje kuzokhishwa udwendwe ekhaya eHadingi kwaMbotho. Kusafika abakhongi mesisuka la sizoya eMaritzburg endaweni yase14 eMbali. Lapho ngiyokwenza umbondo ekseni, emva kwaloko siyohlanganiswa ngokwesonto. Bese mini ke ngabo 11-12 sizobe siyesigcawini sesiyosina. Bese ke mamantambama kube umabo ne-reception. Ngiyabonga.
Sanibona, igama lami nguNayile, and I'm the younger sister of our bride. Namhlanje sisimbali ebhodeni siphelezele usisi wethu ulethe umnondo. Simfisela umendo omuhle kaShozi sengathi uNkulunkulu angababusisa bahlale kahle noSibari wethu. Thank you.
Ayike asibonge kakhulu ukwamukeleka ngale sizocela ukuthi nisini okay siyabonga abanye nathi sibona isikhathi sithanda ukushaya isikhathi bese phela nje baba sabona iphamise yenyawo kube isonto namhlanje sengathi makhothi mabongiqinisa basheshe ngoba manje bese bheke owani manje so phela nje sizomlungisela siyabonga
Hayi la ikho bekhona makhulu.
Siyacela ningadini umakoti ishoba kalinqumanga abantwana. Hayi sosala noma bayayina Oh yini kuba nasekho. Shukuthi ke manje salisoyibuka la umlenze nje sawibuka la. Usekhona nomlenze. Shana thambeni. Ngifaka buka. Abangazi phela into faka awubangela shoes yebo ngiyabingelela kwabashuzi emndenini ophilayo nabasemoyeni amen leli bhande leli ngiphakamisa ukubonga nami ngugogo amasiko impela namhlanje umntwana uphelele nizibonile ushemba kwenziwa amasiko angithi niyazi niphuma khona emsizweni yayithi inkomo mayimile ukuthi bayilala ayivuka eyisumi ifuna ukubulala abantu ayibhembisele ezinevula ngoba befuna ukuthi imali konke lokho bashila abantwana ukuthi ayilali basho basekhaya bathi ayilali basemzini bathi ayivuka ayikwadlula-ke lo ibhande-ke leli namhlanje lo mntwana njengobona phakathi kwalo muzi wakabani aze ashoze ngizigugele nkosi yami nali leli bhande leli namhlanje ngizowopha abashozi ngizowopha uphela
ukuthi namhlanje kuphelile ukuthi bathi uma bebona intombazane elokhu ihamba lebaleni ingasahambi ukuthi kanti yakabaluleki. Namhlanje sizobopha bakwaShozi ukuthi nina bakwaShozi namhlanje nangu umntwana wethu, nangu umakoti waphakathi kwalo muzi, nangu umuntu ozovuka niphekele imidoko enze konke ehamba lebaleni umntwana wenu. Ngizomvikela kona konke ngoba ingane yenu namhlanje ngizoyibopha lapho okhalweni, ngibopha bakwaShozi mntanami lo gogo nje ngibopha leli bhande nje, ngibopha abasemzini. Uhloniphe mntanami ube umakoti njalo, akukho la ngathusana khona ukuthi indaba enhle phela ebaleni iphele kugogo, iphele kundodana wakhe abantu abakhe lapho. Namhlanje ngizobabopha angumntwana kaShozi. Hloniphe mntana, ngahloniphe. Hloniphe mntana mgogo, uyanikhokhela. Hayi ngiyanikhokhela lona inhlonipho. Akukho lapha ungathusana khona, iyethusa konke ngoba ngishingane yakho iyabona uthethe kwesimangaliso kodwa kudlule. Hawu nkosikazi, nasi ingane yakho. Hawu namhlanje hlabelela mama Jona, hlabelela. Moya
Yaphuthuma esikhini. Wasike sikhulu sike sincane. Wasivula into ngakho. Kuphungela.
Yebo, ya. Yamthanda na. Awu. Sokunikeza igama lakhe phela. Ufuna ukuthola igama lakhe bese ummemeza ngegama lakhe bese uyambuza ukuthi ya. Awumazi igama lakhe. Ya, ekhaya. Nikeza igama lamakoti. Mani mkhonyana. Manje wena uzomemeza ukuthi siphumelele. Uyamthanda bese ubiza igama lamkhwenyana. Elazi igama lamkhwenyana. Unathi uyamthanda na unathi Jones. Siphumelele. Uyamthanda na unathi Jones. Siphumelele. Uyamthanda na unathi Jones. Bese uyama. Siphumelele. Uyamthanda na ushoze na. Siphumelele. Unathi shoze. Uyamthanda na unathi ushoze. Siphumelele. Uyamthanda na unathi ushoze.
Basemzini abakwa Charles baka Charles basho ukuthi umkhwena wabalokole kanjani umsebenzi wephoyisa leprofessor Titimela Ngiyanibingelela nonke. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osigcinile sisuka eHarding saze sazofika eMaritzburg. Siyabonga kakhulu. Ngicela uzalo yakashazi kaZindela kaBhayeka. Ngiyacela beze ngaphambili. Nginezinsizwa mina ngeke ngime ngedwa zikhona.
na le ga mkhosi Ngithike siphenduka. Ngijalo. All right. Ngifisa ukubeka lamazwi. Ngifisa ukubeka lamazwi amabili amathathu kakhulukazi njengomuntu olethe indodakazi phakathi kwekhaya lakashozi kombasha koGidela. Ngiyacela indodakazi ngiyibone izela ngaphambili. Ngiyacela nomkhonyana sondele ngaphambili. Basho omkhulu. Le ntombazane umafungwase wakaMaduma abangamazi uMamthombeni uMaduma nangu ngicela usondele ngaphambili. All right. Ngiyacela umlingani wami uMandlovu asondele ngakumlingani wakhe. Ngifisa ke ukubeka lamanzi. Umkhwenyana imlobolele kahle. Ngicela ke ukubeka lamazwi noma ngibeke lo mlando omfushane. Ubhuti wami abeke nje amazwi amabili amathathu ebantwaneni. Usiphumelele indodakazi kaDumisani. Yes. uDumisani uzala umnyenyelo usithombe sikashana. Umnyenyelo uzalwa uSigoboda. uSigoboda ezalwa uMaqhelezele. uMaqhelezele ezalwa uMkhosana. Ngifisa ukusho lokhu ke bantu abami. Indlela eniyiqalile ifana no freeway. Uma uhamba ku freeway akujikwa ku freeway. Ziyaphambili zonke. Noma sawubona ba ngingene endaweni errong kodwa ziyaphambili. Uyochezuka phambili so uthola indawo ozojika kuyona. Njengoba nisimemile niyohlukaniswa ukufa. Ngiyacela ke ibombo uzindela abeke amazwi amabili amathathu kulabantwana. Bombo bhaya kancane bakhuluma kuso sibanga isihlahla sami nje. Lo ngifisa ngomunye ngempela ngidodakazi yami. Asizile ukuzokulahla. Ingane yami. Umkhwenyana wakho. Kunesihlava umkhwenyana wethu Nkosi yami. Esesandile phansi komthunzi welanga. Esiye singabi sihle bantu abami sikholwa ukuthi le ndlela eniqalile nizayiqhubha ngemfanele njengoba babe nomama. Njengoba ningaka nje nikhuliswe ubaba
nakhuliswa umana nomntanami ngokunjalo ukhuliswe yithini. Ngifuna ukuthi ke bantu abami omunye aze ambekezelele omunye noma ngabe kunjani. Singaka nje ave behlupha nabo amaduma. Bathi abasiqele kodwa sihleli nabo ndodakazi yami. Into esixakile la endlini siyayikhuluma sobabili isiphazamise sobabili kodwa ekugcineni kosuku sizagcina sizwana sihleli nabantu abethu sinikhulisa njengoba nikhulele nabangani. Mkhwenyana hayi ngashayi ingane yami. Uyambona lo akakaze aqalwe engaka nje ngoba wakhula ekhuliswa yilo mama nalo baba bayazi into enhle bayazi into embi. Uma ngabe kungathiwa hayi umkhwenyana hayi wamthinta umshayile kanjani singamangala umhlolo bekwenze njani. Ngifuna ukuthi bantu abami sicela nihlale ngokuthuba. Sizanishiya namhlanje ntombazane yami sigoduke siye ekhaya. Lapha kulwamzi awuchithwanga mhla sikubona uqhamuka siyothi uqhamukile ndodakazi uvakashile nomkhwenyana wakho. Lokho sokujabulela kakhulu bantu abami. Ngalawo mazwi sithi uNkulunkulu abe nani. Anithande empilweni yenu yonke nihlukanise ukufa njengoba esho ubhuti. Alright. Nginalesicelo ke kwizikhulu zami zakombasha ngoba sisemseni wabo masila. Nginalesicelo sisuka kude. Besicela ukuthi lempahla esiyiphethe siyidlulise ngaphambi kokuthi singene ezimotweni sihambe ngoba sesihlwelwe vele. Ngiyacela ukuthi nisinikeze ithuba sidlulise lokho esikuphethe ukuze konke kuhambe kahle. Ngithi ke njengoba eshila ubhuti wami uNkulunkulu abe nani, uNkulunkulu anikhulise, uNkulunkulu anibusise, anenzele okuhle ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga kakhulu. Inkosi ibe nani. Abaka siphakamisa ukubonga. Ngeke ngisalula kakhulu. Kodwa ngeke ngawabiza amakhehla. AbakaMthimoseni. Salwa ikhehla umpedula. Salwa ikhehla umpedula kanti siyamamukela lekhaya kanti lokhulumayo ubhova wendawo ihlala beyiqopha njengomakhala ekhukhwini. Sinomakhelwane abathathu la ekhaya okwamehlo namadlebe nolimi. Amehlo abonile indlebe ulimi ulikhathayo makhosi ulimi olakhaya iloko kufundisa kuwena phela ngiyabasebenzisa. Siyabonga kakhulu kwabakashazi
bakwaShozi inkosi inibusise ngifisa ukubonga nobaba kakhulu kunina nonke nalomama ngesimo senkolo yabo esingabavumeli kodwa ngokuthanda ingane yabo bakwenze konke
manje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo supenye mene umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo yami ngilahlile manje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo yami ngilahlile manje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona ubano delaba kwa umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona ubano delaba kwa umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo suphenye mene umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo suphenye mene umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo ngilahlile manje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona inhliziyo ngilahlile manje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona ubano delaba kwa umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona ubano delaba kwa umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo suphenye mene umpanje udliwa yinhliziyo okwama inqondwe ukufa wavuma amabheka solobona umendo suphenye mene umpanje udliwa yinhliziyo
Solo no, un ventuso. Namhlanje usuku lethu lomgcagco la kade kuyicecekena lethu bekufika abantu basekhweni la kwaShazi beqhamuka kaHarding bengilethele nangu umakoti wami namhlanje akaseyena umakoti namhlanje usewumfazi mfa ngimshadile nami ngisakhuluma manje ngikhuluma ngithi ubaba sengithi we madoda ngoba sekuyindoda manje isinile esichaweni inkomo ngigingqile ngiyabonga kakhulu ngabantu abesivakashele ngibonga nasekhweni ngendlela esiphathene kahle ngayo ngibonga umkhwekazi wami ngibonga uma wami ngibonga abafowethu ngibonga nabagcotshwa basesontweni namakholwa nje onke abaphumelelile ngisho nomakhelwane nehlobo zonke nabafaka isandla ezintweni ezinhle nje abasenzele zona ngithi namhlanje ngiyabonga ngiyathokoza ngifisa nje usikhole yilokho engifisa kakhulu ukuthi asikhole mana My turn. Nami ke ngicela ukusho njalo nje ngoMashazi ose officially wakashozi ngokuphelele namhlanje ngingathi nje kufeziwe namhlanje. I'm so happy. I remember ningibuze ekseni ukuthi how my hopes for the day my hopes and prayers were exceeded today. Bonke nje abantu abasenzele okuhle like you were saying abaphosa isandla who contributed in any way and who took their time to come and spend usuku lethu namhlanje no special sithi nje uNkulunkulu ababusise safe travelling messages to them and just siyabathanda.